Angibonge nkosazana, ngibonge nonoza, ngibonge momekiya, ngibonge silanda samabhinqa, ngibonge madukeshitini. Amram ngufeza ifiso ngokwathi sinisibanga ngumlapho ngumuntu asisiqhaza ukudambisa ngomasongo bonakala. Futhi ungasensanyeni zarontyuza zikhona zazingakhuphuti umuntu ungadikaza. Promotion shatu ntamngolo khokho fihlo khokho nathi sokuhlaba nto. Yindi manje mana dumezisa nathi basha kuna promotion fisani ngana nathi tsunza filo sobimba khala zizibinye bezimthesa mthusa umuntu mayekhala. Yisho prince samgodini bantu ubanga phezulu kwakho nokubona combo share. Bengisenga mabomvini ngaba nesigodini lapho ngiphuma khona. Inkosi ngiyakhela upana wakwangubana induna yami ushange kanti ingqole yami umpanazo mfaka jali. Khansala lami uDr Mthandeni Mnyeza kwa ward 15. What district 2024. Umzinyathi lawo emphuma kuwo. Lapha sekhona separate casino kana 100 alani street. Awubheka phansi edolobheni. Igama lohlala sigijima kwazi ukuthi izintaba sohlala ziyasindawonye nentombi kaMthombeni loze labumba lapha phela ihora lesithathu. Ungakhohlwa mntaka ukuthi siyatholakala lapha noma kanjani nje mayithi imzuzu ibe ishumi ngaphambi kokuba kumbane ihora lokuqala enomborweni ethi 0638231948. Ku-Facebook uyagijima lapha ungithole uthi Feza Ifiso nethu sine. Noma kanjani khona ipost lapho phezulu iyona kwazi ukhomenta kuyo ngoba ngiyabona kuyaphanyaza lapha noma uMthombeni. Alright, kuhleke makunjalo na kanjani 19 minutes after 12 na kanjani emzuzu ishumi neshagalolunye libumbene ihora leshaka leshumi nambili ezindlini zokusiza umsakazo na kanjani kathi ke ngala kuyena ke WhatsApp wami uzothi nje 0769972037 0769972037 lapho uzokwazi ukuthi ungithole khona untshotshana ngalesikhathi ngale hora. So isigqi saseMzansi Afrika maskandi umgcobanyawo sicathamia wena ngabe obani labantu othanda ukuthi ke emsakazweni sikhuphuke nabo kwezi kude izintaba na kanjani. Right, kanti ke nginangala ke ubuso bencwadi ngiyabutholakala Thabile Siphelile Mthombeni imina ke lo noma uthi nje Madukeshitini uyangithola Instagram Madukeshitini nakhona 4070 uyakwazi ukuthi ungithole. Awukethekileyo district 25 ngibingelela abantu abafana nabo abangenankinga namakhaza bathi babegodola nje bayigoqe abantu. Ngithi wololo kulabo abacaba abathi bangahlatshwa amakhaza bese becabanga ukuthi beyemzini yabantu. Beyolanda ingane zabantu ngokungemthetho. Ngithi basopa na umthetho emva kwakho. Sibheke kwi-Just Maskandi ngomhla ka-30 June. District 2025. Amaparathas gijima phezu kwawo Mthombeni. Kuyobasiza abantu ukuthi yazi ukuthi uphatha le ndaba zokuthi abantu abathandana nengubo zawo. Ithi emadoda yaphela kuyokusiza ukuthandana nengubo zakho ngoba yabona uma sekuphela amakhaza seqala kushisa akumele ukuthi ukhambe isikhathi bese uyayisola ukuthi yazi ukuthi ningaswe ngananela amakhaza. Yabo abantu bayiphathe kahle impela uqinisile ukuthi abantu abathandana nengubo zabo. Umuntu akamlanda umuntu ngokungekho emthethweni ulanda umuntu ngokusemthethweni. Ihitha bakwethu nekhadi likagesi kuchibhanyana nje. Ukuya ukuthi ukhetha lokho okudurayo noma ukhetha lawa amaphampasi inyanga nenyanga masiqala sibuye. Futhi bathi yabona ke lamaphampasi impela akuyona into encane kakhulu ngoba uyabona ukuthi inyanga nenyanga uma kuthengwa uyabona ukuthi cha kunemali ehamba 120 abaphuma lapha uyabona le mali le mangathiwa uyayibeka le mali uyayibekelwe eqongobezela nje uyibeke kuze kuyophela unyaka ngaba ugcina usuphela unyaka usunemalini kahle kahle. Ayikho into esicosha phansi, ayikho into esibutha phansi igama lesetshenzelo mawufisa ukufinyelela lapho kwafinyelela khona abanye kulula vuka ume ngenyawo noma umntaka mabuka nje kubanda kanjani kodwa sihlukene nengubo Mthombeni. Super madoda right yabona ukuthi namhlanje uFeza Ifiso udumile uFeza Ifiso yaziwa Feza Ifiso makuthiwa Madukeshitini kuyazi ukuthi Madukeshitini okusho ukuthi kahlahle ngempela igama lomuntu liyasetshenzela ukuze ngibe negama noma bekuthiwa isiphi isifombe ngisiveze emphakathini isiwe kuyimina vele osebenzela ukuthi igama lami libe njalo emphakathini. So abantu nasekhaya lapho khona ukusiza nje umphakathi ukuba ingxenye yohlelo uhleli njengamanje igama lakho lisebenzela ngoba sazi yabo nje mina ngisengifema emsakazweni ngeza ukuthi khona umhlezi edliwa. Ngiyifuna nje umsakazo
emsakazweni ngenza kuthiwa khona umhlezedliwe okusho ukuthi igama negama uyalisebenzela yabona umhlezedliwe usuyazi emsakazweni uma uyoshida niyamazi umhlezedliwa uyabona nje seyifika nokufika kodwa sesiyamazi umhlezedliwe indaba kamhlezedliwe ayingiphathi kahle umhlezedliwe yazi ngathi usengaphezulu kwami yabona mangilalele inhlelo zelokhu nje ze-NCR akukho lapho ke kuzomthole khona even ko current affairs lapho ngamcabanga khona umhlezedliwe uyomthola angithi phela yabona ke lento ukuthi umuntu evele kakhulu e-SMS evele kakhulu kuma calls efona yona into edala ukuthi ngaso isikhathi uma umsakazi uma ngena ohlelweni uzokizwa ngithi bakhona umhlezedliwa bakhona osibani bakhona umambani igama lakho lisebenzele nama sengiqala ngimbiza kanjalo siyaqala njalo uyaduma ngilina uma sengiqala ngihlana ngihlezi ngimbiza lo muntu kule mhla sengiqala sengihlana ha uwena umhlezedliwa yabona igama lo muntu uyalisebenzela igama lakho uze libe lihle vele nokuthi libe libi futhi emphakathini wena owenza ukuthi libe njalo awuyadliwa lento lana kodwa ipheli